Yabona leyo ngane yabantu leyo othandana nayo engenababa, engenamama nsizwa, engenamumva, engenaphambili. Uyazi ukuthi i-background yayo ayiqondile, ithembe wena. Ngamazwi wakho aqinisa ithemba uhlezi wakhuluma, yize noma ubuye wenze ukubheka eceleni, kepha isenethemba ngoba vele into zayo iyazi ukuthi aziqondile. Iphathe kahle-ke ngoba uwena ithemba layo. Uma ibona wena ufadabala, ivele ibona kuphela ngayo ngoba iyazi ukuthi isingadlala abafana mangase idedele wena, ithembe wena. Manje wena mucwila kangaka ezinkambeni kaFaro, imali iphelele ezandleni, iphunya ukuyiphethe njengensipho emanzi. Ume ngokuthi nje uyithembisile kuphela, uyiphelelisela ngamathemba. Qina. Futhi ifragile, ukukhuluma kwakho kubheke ngoba ithembe wena. Ungayixhaphazi-ke ngoba wazi ukuthi akukho umuntu ozoyikhulumela, futhi ungazami ukuyi-owna nokuyicontrola ngoba wazi ukuthi akukho vele lapho engaya khona ngoba yazi wena ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini, noma inini, noma kanjani, kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya, ungatatazeli, uyabona. Uyobusiswa ngisho emazulwini uma ngase wenze iqiniso kuleyo ngane. Uyobusiswa ngisho emazulwini uma ngase wenze iqiniso kuleyo ngane. Uyiphathise kwezingane zakho nawe. Wazi ukuthi ifragile. Ngoba uma wena uzosebenzisa ukuthi wena i-backup kuyona, awuyona ngisho i-backup, wena insika emngayo, bese wena usebenzisa lokho. Uhamba uqonywa, wazi ukuthi vele wena isihlahla sakho ositshalile lesi osishiye la esingeyukuya ndawo ngoba vele uyazi ukuthi ayinakubo. Ikomalume kuyayibhedela, ikubo kuyayibhedela. Ayisenamama, ayinababa, ayinagogo, ayinamkhulu, imi ngawe nje. Lenze-ke iqiniso kuyona. Ngeke iyeke phela ukukuthethisa, izokuthethisa impela phela. Phela lana niyathandana nje. Wena uhamba nento yayo njengoba nayo iphethe into yakho nje. Ayinawe uyayikhulumela uyibiyele, nayo kumele-ke ithethe, ifake endleleni. Phela lo umkakho kahle kahle. Uma ezoba weak, wena uzolahlekelwa okuningi. Kumele yena aqine. Ntobazane lapho ukhona, ungathathe engqondweni yakho ubeke ukuthi wena awunamumva, awunaphambili. Faka isikole kule ndoda yakho le. Faka isikole kuyona. Itshela izinto kahle, politely, ifake endleleni, iba umuntu uma ukhuluma. Ungabi too fragile nawe. Iba sober minded and clear. Ungafaki uxuba izinkulumo la. Ufake izinto ezingangena. Dila nento esuke siprevaila ngaleso sikhathi. Ungaxubi izinkulumo. Ngoba lokho kuzokwenza izinto zibe worse. Uyalibona iphutha, qondisa lelo phutha-ke umusukumix izinto endodeni yakho. Ayikwazi nje umuntu oyi-straight talker, ongamix izinto, ongalokhu eboil izinto eyigcina bese emva lokho zithi boo. Cha. Iba yi-straight talker. Musukuxuba izinto. Siyazi ukuthi ufragile, but iba ne-faith ukuthi lolu hambo noluhambayo luyothela izithelo ezinhle ngelinye ilanga.
nina nobabili, ngoba uma nina nobabili nibambene ninamandla nina uma nibambene. Kodwa uma ke navumela umsindo ukuthi ungene phakathi kwenu, kunzima kakhulu. Ningawuvumeli umsindo ufana nento yesithathu eyingane la ebhedayo. Angazi ngayibeka kanjani lento yomsindo. Lento yomsindo iyinto ephilayo ekhona la phakathi kwenu, ewumqhathi, futhi angazi ngayibiza kanjani ngoba i-conscious ukuthi nina niyiboni khona. Kodwa uma nina nobabili nike nangabambisana, nisuke ni-attracta leyo nto izi la, izofika imesa up impilo yendoda, iphinde imesa up impilo yakho umuntu wesifazane. Kwemeni lokho, ngoba ndoda into ezokwenzeka ile, lo uzothula nje abheke phansi, umxhaphaze ngoba engenamuva engenaphambili. Yabona umuntu mesancingile uyathula nje asigozololo, kodwa la ayokushiya khona, uyokushiya uthi wena ngimenzele konke, ngimthathe ngelutho, ngamthintitha engenakubo njengoba namhlanje sengishiyile. Kanti uwe ubethula nje ngoba uncingile. Ibhekeke leyo nguzi, ngoba lena ke ibheke kunina nonke madoda. Yabona ukukhetha umuntu o-right for wena kuyi-very good financial decision lokho. It's a very proper financial decision ukuthatha umuntu o-right for wena. Ngiye ngithi mina the best way to deal with the divorce is to avoid it in the first place. That is the best way to deal with the divorce, because i-divorce iletha more bad than good. Yabo, it causes more harm than good. Mhlambe ngebhadi kunezinto eningayibhekanga kahle ekuqaleni ngesikhathi nibopha ifindo lika sofa silahlane. Sengiyancija nje, ngiyanithiphisa nje ngeinto ezithile. Kuyenza ungayibheki izinto, kanti vele umuntu usumxhaphaze kakhulu lo muntu umthathayo, noma vele nje uthatha umuntu wrong for whatever reason. It's a bad financial decision. Ngoba mase nidivorce kanti by default umshado wenu in community of property, because vele uthola ukuthi the prenuptial leyo agreement or prenuptial contract le enisayinayo before nishade, uthola ukuthi nisayina nje lisekulate vele. Already nina sekunomshado osuvele exist under customary law, customary marriage ya exist vele beforehand. Lento le efana nale eshaye uBlack Coffee, yabo. Lapho ke uzothatha 50% wazo zonke lezi zinto zakho. Kuzomela kube khona ama investment akho owaliquidatayo, kuzomela kube khona umnotho wakho ocollapsayo, yabo. Kuzomela izoba i-turmoil enzima financially, emotionally and psychologically, even physically and biologically kuwena. Bad financial decision ukuthatha umuntu wesifazane ongekho right for wena, noma ukuxhaphaza yena lo for an extended period of time, ngoba mesephuma uzoshiya isiphepho emnothweni wakho osusebenzele kanzima. Ngoba kuba neloophole kulezi zinto lezi. Ungacabanga ukuthi wena ucashe uqedile la, mehamba yahamba ngoba ni out of community of property. Fika inkantolo lapha ithi lento nina lo membeso wenu lo enaniwenza nasenivele senishadile, lokho okunye ku prenuptial enakusayina after asekungeni lokho. By default in community of property. Bese kuyanyiwa ke lapho ke. Tshela ke mina. So ndoda, phatha kahle leyo ngane, phatha kahle indoda yakho.